UMengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi uHulumeni uphithene ikhanda njengoba iWestern Cape inesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yisizinda sobhubhane lwesifo iCOVID-19. Uthi benguHulumeni bazama ngako konke ukunqanda leligciwane. UNgqongqoshe wezempilo uDokotela MKhize kanye noMengameli uCyril Ramaphosa baseKapa njengoba kuguqulwa iCape Town International Convention Centre yenziwa isibhedlela sesikhashana saba negciwane icorona. UMengameli wezwe uthi kuyakhathaza kakhulu kwenyuka ngamandla kwesibalo sabantu abahaqwe igciwane eWestern Cape. The Western Cape is the epicenter of COVID-19 infections, and this concerns us deeply as leadership of the country, and it is for this reason that we felt it necessary to come here. UNgqongqoshe wezempilo uthi kuneyinsiza ivela phesheya izobelekelela kakhulu ekulweni nalesifo. There's also additional kits that we have just released from customs last night that comes from Russia, and we believe that all of this together will actually help us to close the problem of testing. Umqondisi jikelele emnyangweni wezempilo eWestern Cape uDokotela uCyril uthi abantu abanoshukela kanye nalabo abanomfutho wegazi ophezulu yibona lesifo esigadla kakhulu kubona. So between hypertension and diabetes, it is the two single biggest associated risk factors with severe illness and with death of the documented cases in the Western Cape. Namanje isifundazwe iWestern Cape sisayihola phambili ezinye izifundazwe ngesibalo sabantu asebethelelekile njengoba bengaphezulu kancane nje kweinkulungwane engamashumi abantu abathelelekile kanti nasebenqotshwe yilesifo lesifundazwe sahamba phambili njengoba sinabantu abangama651 njengamanje abesilisa sebenqotshwe yilesifo baningi kunabesifazane. nguCalvin Dludla weindaba zeSABC.